mngani. Hayi ke namngani yena siza romance namuhle. Wangenzani indlebe le? Hayibo. Angifaki umlimi lakhe nethi la mngani indlebe yami ayibuhlungu ithwenye. Ngisatshela umunye wami ngale loya athi uyangicabuza ngathi ukhotha isibhalo. Hayi labantu abakwazi Thomi. Ngalikhona engenayo. Hello. Mngani ngikazodwa. Lo wafika. Hayibo mngani ku loudspeaker. Ona kanti nje umngane ukukhuluma igama lami ngiyangihleba and ukhuluma ngamamanga usangihleba into ezwakalayo. Hayi shimini fake friend wena. Ngani isithi umphume uye lo wasebenza. Ayike ithi ngibambe mina uLindo shem. Ukuphi Lindo ngilande? Ya isidinisa hlangana yazi kahle kahle khona into ufuna ukutshela yona. Hayibo yini le ngcono wena ungangitshela yona? Yazi wena mfana ayinkinga. Hamba ulala nawo wonke amajita. Ngize ngabona nelink yakho la ku Facebook. Why ungacommentanga? Uzokwazi ukujoin ischeme. Lelela mkhulu. This is a free country. Ungahlala noma ubani at any time any place. Hayi wena. Angibheke wena udasha thona. Why are you so arrogant nje? Waphakama yini siyahlukana? Hayi mangabe kunjalo ke. So sebenzisa lami uthando. Ayazi nje. Ngenkese ukuthi ngenzi. Arazi sizobonana. Hayibo sekunjalo nje. Seziyakhala. Futhi manje inkinga yothando seyicalwa nguwe. Lo soft round 2 uzokhala. Yazi inkinga ukuthi ngibe loyal kakhulu. Uyithandela phela wena ukuba loyal. Inhleka nginasikhathi sokudlala. Sharp nenkabi yami. Ayisuka. Jangan nje. Yashisa. Yini wena? Ekuseunjani? I'm unique and successful wena. Yona ungazongiphaphela nehleke yazi njani? You are preparing the table umuhle njengepetshi ngingazalela ngihleke. Bring 2 after me, the 2 is coming 2. Mfana uyangikhipha. Hayibo. Uzongenzisa amaphutha wena. Umncane kabi wena. Hayi, noma ngawomba ibele nyana. Ayisuka. Hey wena. Uzongenzisa amafutha wena.
Yabona wena empilweni phela wonke umuntu ongiphathe romantic shem. Manje utshele mina. Why angangaka? Like mina like the reason ngipanga. Ngiyawa enjoy. So utshela mina nawapanga social to enjoy kakhulu ne. Like enkulu ukuthi mina vele ngisoma ngidlanga leso kuseni yabo. But when I'm ngafikise lapha nje so awuzobona ukuthi how romantic I am. So masona sho ukuthi nangakhipha uthola ukuthi awudlanga uzomenzela so. Do you sure? Hayi mina phela uma ngikhipha ngimaye ngayogeza ngimaye ngiyathembisa nasi. Ngizokukhipha standard. Kumele angisijahe izinto. So awutshele mina ngesireyeze kahle kahle. Mathiwa manje ngiyathatha ngiyakhipa ngisetown. Masifika lapha etown ngithi ku waiter table for one. Awutshele mina ukuthi wena ubehave kanjani la endlini. Hayibo. Table for one kanjani C2? Hayibo, madlali nami table for two. No, uyabona mbayisi wangihlaza phela. Awutshele mina eyofika uthi ine restaurant nje. Hayibo obvious. Socela inyama enhloko. Hayi, Nepata lichusayo. Ngithanda kabi vele mina. Asambe manje uma ngimoshela isikhathi. Angifuni umuntu nje ozongithengela isikhathi. Oh my gosh. Phela wena boyfriend ami 1200. Yo 1200. Boyfriend akhe 1200. Awana ungizwa uyangihlolela straight. Letha nama popcorn wami. Hayibo bengidlala. Bizo uhlalela ama popcorn wami. Ngithi mina ngizobreaka nguwe nje. No, ngenzi njalo. Ithi enamabela ngaka. Serious? Ngathi uncelisa amabragana. Yo, hayi abafana shem. Ngalo mzuzu. Ngilambe. Hambani nje yami wakho lucky Eshibinjam kuraf kakhulu. Cabanga nje isitoko sakho sokutshela ukuthi uyiboyfriend yakhe is 1200. Lenta uyahleka didi angivele ngiphatha khawani. Ngitshela ukuthi mina ngwes 1200 ngapho ngitshela ukuthi virgin. Umuntu akhona ukuthi uyabheka nalamabele. uthi lesa sakho lesi. Lesa sami man. Ngitshela Manje bona ntanto. Angeke ukhona ukukhulumela naso isitoko lesi. Into ukuthi manje flop naye. Zama ukukhuluma naye. Yabona uqalile ucela. Mara tshela wenzini biza kutshele so. Ngitshela. Shimbinjama kuna next. Ngimtengele nama popcorn yakutshela lesitoko lesa ndoda. Kumele manje sasikhiphile sisakusala nyana lapha emabhayibhini. Manje sakaqala yona nama topic. Mayimpinjama sho ukuthi wena wenzani uzovala ukukhulumela naye mase. Yabona sokuqala ufake inkingeni zakho nokhuluma manje lapha yo. Amanipinjama bona ngizokubhekela namngeni i-perfect. Ngiyaprize ungishonele le hands. Badlala ileli prize. Wena mase khuluma ngamafikira ngamatrip lapho uyasizwa uzokhulumela nginafuneka. Ngizakubona. Uber shem. Ufaka bani indabeni zabani? Sister yazi ngibona. Ngisafuna ukubuza ngalindaba leya kantanga. Indaba yani ubani wena? Yazini ungibangela ikushisa, ungimlaya yabo la lapho ke. Hawu, ngimeli Uber ubhizi wena uyangihlina manje. Ungibangela ukushisa. Yo, Amani indaba zekholiza makubuza zibona. Ene manje since utanga ngitshelile ukuthi yena kuwe wes 1200. Awu, nami ngisacela ukuziningisa. ongubani wena shangani? Futhi uze ngani phetheni? Kuyangequality baba. Unemoto? You have an iPhone. Amanzi ama-iPhone sazibona into ezingale. Yazi mina ngakuthatha ngiphile kwezinye izinto nawo ungaphili sister. Yeah. We, ungangithatha ungibeke. Manje uthi kuyothatha isikhathi esingakanani? Hayibo. Sambe sobabona senza amadola. Nawe lapho umbukele emakhaya. Please, usubscribe, ulike, ucommente. Sawubabona.